Molweni Sibambe futhi kanjani? Morning. Sayona isincane. Ngabe sihambele nase sotrade namhlanje. Usazi ngambone emngcwabeni save abantu nangempela ngakhuluma naye. Nenhlanhla kaNkulunkulu ngayithola into engangiyidinga. So far usamphethe kahle. Wafika wangizalela abantwana bangitholela umntwana womfana. Mhlambe khona umunye uzayo. Angicabanga sifaka ijazi lesonto. Uzokhuluma. Prophet elingakanani ijazi elincane. Prophet Ubudlelwane bami nababuNonkosi. Umnikazi wantshontsha inhliziyo yami. Babuyingane zami. Ontanga yami shem ngiyabonga. Ngeke ngithi ba too childish kodwa ngiyabonga. Bese ngifuna into yokuthi ngifuna impilo yami iqonde ngakhe ngiye phambili. And then I went for umuntu omdala who was old enough to be my father. Iphupho lami bekukuthi angifisa ukufika kwi-age ka-30 ngingashadile nomuntu kodwa futhi engazi kahle ukuthi uzoba khona at all times ehambisana imimono yethu. Salomolile phela mase ngenza ngendlela yami abameli bami kodwa ngisazowenza umshado. Ngicela ngifake ijazi ngesontweni kuvula uSunday service 11 kade ngagcina esontweni. At first ngibe nokuthi abantu are gonna judge me. Ukuthi awu last year ubekhulele lo. Ngabe siya futhi ukhulelwe. Most of abazana are finding it very hard to accept the fact that isempilweni ngababa. Mina ngizoba yinamakhazi esontweni. Kufanele ngifake amasokisi. Gogo. Phela kuyabanda ukugodola kuyibo ukuthi ogogo noma yena. Kuyabanda. Sengikwazi ufaka umasokisi ucebulile. Yasho ukuthi kucebuleke. Hayi ngithethe phela ngoba ngizothatha isalukazi. Maloko kungena manje ngihole impesheni. Hayi uthi ngifuna ukumbona eyilento engambona eyiyona. Ngoba iyangikaza. Into ngifuna siyilungise ilento yengane. Kodwa ke manje inkinga la ikhona. Uyayazi impilo la ekhaya ngakutshela. Kunomuntu abalapha, omunye wabalapha. Ukuba nabantwana abangaka kwangelona iphupho lami kodwa ngakubona sekwenzeka. Isibongo sakithi ngeke sisashabalala. Futhi bengiyazenzela ngabe ngisaqhubeka ngisala ngona. At least nje mangizoba ngithi ye-30. Kodwa ke mina ngicela kuwena mkami ukuthi uma uvuma ngenza ithimba elizophuma ngikhulumisane nala lezi ingane ezatholakala khona. Sizwe ukuthi bathini ke sihlanganise izingane zibuye ndawonye. Ngingakujabuleli ukuthi ngithi mina izingane kodwa azikho la khona. Ubaba angicela khona ngibona kuwumthwala ubeke emahlombe ami. Uthi into engiyithanda ngazo ayisekho ingane kulabantu engikhuluma ngabo. Sengikhuluma ngabantu abadala. Abakhulile. Yezwa ngibona inkinga. Sikhona isikhala sona. Okubaluleke kakhulu ukuthi noma kufika isikhathi sokuthi mina angisekho kodwa kube khona abantu abayokhuluma ngezwi elilodwa ngami bebe bezalwa yimina. Kuyafisa mina futhi sibambisana. Uzohlelenga. Shothi kancane baby steps kancane. Yes ngiyavuma okay kulungile. Kodwa ngiyazazi mina ukuthi ngizophi ngizogcina la. Ikumpheni indlebe uzobe seyiqhubeka. Mina kodwa ngizolandela ngemuva. Kancane ngingatatazeli. Ingabuza nazi. Uyazi nje. Ngize my ex yakho. Ucabangani mfethu? Akekho umuntu omdala one-ex bandla. Akekho umuntu oyini? Umngane wakho? Angazi. I'm 27. Oh, niyathanda futhi nokukhuluma. Ngithandela ukuya esontweni and spending time with family. Nginenkani. Angihlehli mina. Like if I want something, I go for it. I'm pedantic.
I know what I like, I know what I don't like. Ubaba right if ungamthathi ngokuthi baba. Mina, my relationship with him is very fragmented. Parts of my life ukhona, parts of my life akekho. I didn't know ukuthi I struggled with daddy issues up until I got into a serious relationship. I had to forgive. Ingakho namhlanje ngikwazi ukuhlala phansi ngithi no, we are to sharp just as long as ungamthatheli ngokuthi he has to be a dad or a father. So that's how I worked on my daddy issues, and I'm still working on them. Don't give it a coaster, Cook. Come on. Oh, my mommy. She's my everything. Masenkhuluma iqiniso nje. Ngilo umuntu enguyena. Uyena. Ufila njani ukuthi angahambi uhlala noBen? Mina ngifuna umzukulu kuphela. Hawu! Yebo sis. We believe in family planning. It's not a common thing in this family. We want to mabefika kube ne soft landing, you know? Anyway, angizokhuluma lokho mfethu, ngizokhuluma ex yakho la. Hayi mina ngimthathe njengomuntu ophilayo. Ubani? Yona Nakwenze ngiphutha nawe nje ukhona. Mangiphutha. Yebo. Udaba. Kodwa mhlaba isibusiso kimi. Awungifuna nje ubushintshelani manje. Ngifuna impela ingane kodwa yafika ngovosi. Manje pho. Ngavele ngaba ngedwa futhi Nkosi yami, one and only. Enye ke ex yakho esinenkosikazi omusha. Baye babasha baphinde babe basha baphinde babe. Come on, wena usangabuye lana. Ubuye laphi? UBJ. Ukhohlwa baba. Ave lithini lecolo la Beyonce? Thank God I found the good in goodbye. I used to want you so bad. I'm so glad. Like, I probably wouldn't have turned out to be the person that I am if my mom and dad were together. Yes, it's said unkosikazi omusha, and I really like her. Swazi. Unganani Swazi? Ngiyabuza ngisho phela ngoba ngiyamazi baba wakho. Indaba. Una 27. Hawu! Untanga yena. Okay. Would you want to meet her? Yeah, njengengane yami. The first time I heard about age gap, no me age kaswazi, I was fuming. Yini le engizwayo Nkosi yami ngengane yabantu. And sakhuluma nje kahle wangichazela ukuthi no, he really cares for her. Ngahlala naye a couple of times ngabona ukuthi uyaphila lo muntu. Ngase ngiba right ke. Ekugcineni phela inhliziyo yayiphakeme. At least abantu sekhulile ukuthi baba. Izwe sekathi uthi ufuna ukuhlawula lonke. Uhlawula lo. Uyizwa kubani phela ngoba uyizwa wami. Ukhuluma nobani kanti wena? Ngisho wena. Mina Ngizwe ngayo. Yes, Uyaqalaphi? I have faith in him. Oh, mina kaza ngihlawule Nkosi yami. But I do use this surname. This is true testament to my mom's character. Also, mina ngiyaphuma indaba zakaXaba kukhona manje, so honey. Peace, my loves. I love you, Kelly. Ngizokubona later. Mhlambe ngithazo yakho umkhwanazi angazi noma ngizobuya yini. Okay. Ibonene mfethu. Sure. Sanibona. Njani siyaphila njani? Ngumuntu onenhliziyo ngiyakuthanda kuhlela. Angimthandi umuntu one-bad energy because iyangi-affecta kalula. Ubudlelwane bami nobaba bunama-ups and downs amaningi, sikhonzene kakhulu. Bese kuhlukana ngama-habits. We don't have the same habits. And ubaba prioritize isonto more than umndeni wakhe. So ngamane kubhidli kumndeni kunokuthi kubhidli ibala. Hayi ubona ama-qualities. Okay. Angazi noma abafowethu umfowethu nawe sesihlapha ukuthi kodwa hayi ngihamba ngemoto ngiyabona ukuthi mina noNduzi Saloma Moyeni eyinganeni zika baba ezu22 mina angisazi ukuthi unaba
ngayithandi ngiyasho, into mangithanda ngiyasho, ngiyathanda ukuxoxa kodwa ngithanda ukukhuluma. I-relationship enginayo nobaba njengamanje, it is a better version of ama-relationships engake ngaba nawo naye before. And the only reason why I'm not saying ukuthi it's the best is because ngiyazi ukuthi nami on my side I'm not putting in enough effort to make it the best relationship. Such a nice view, yeah. No. Beautiful. We should take everyone and come here. Yes. Okay, I wish we spent a lot of time together. Siyalamana. So the more time we spend together, the more we fight. But it's worth it. Zinjani izinto between wena nobaba? Asikho in good terms kahle. Ngezimo wena ozaziyo. Esokuqala naso sonke futhi lesisuke esontweni. Uyazi ukuthi sketchane lapho. Abantu ababa perceived as ama-favorites, abantu abasontayo because babuyalithanda isonto. I need to speak to my father about a lot of things. Akekho wathi ngizoba nobaba perfect. Mina akekho umuntu owathi uzoba nezingane perfect. But into uyazakhela. Yeah. Mina ubaba has been present empilweni yami, but ama-dynamics e-relationship yami naye abeshintsha based on umuntu wesifazane obekhona. Mina ngiyazi shemdu ukuthi i-relationship yami noma wesomdala ukuthi vele ibisketchy. Kodwa azi nginakho ukumthanda uswazi. So nje interested ukwazi ukuthi like wena injani i-relationship yenu naye? I don't think it's healthy for me and her to have a relationship of any sort because uswazi is young. Kuyakwenza khona ukuthi ube uncomfortable. Kodwa because we know our values and my father's dignity is a priority, we respect it. Ubaba looks much happier manje than the time bekasana uThakashana. Uyazazi. Hayi baba wayengekho right nje sanukule, ubaba yangakwazi ngisho ukulalela, like wangakwazi even ngisho ukukhuluma naye. No, ukule wakudala. Mina isilonda sami sisalapho sheba abafika ngemuva hayi bakwenzayo kodwa nje mina uNkule ngisamnika isicoco. Mina noNkule we don't have a relationship. I think usakhumbula uma wayesaphila futhi ngaleso sikhathi. Ngesikhathi ngihambile ngiyomvakashela eFryhead. Sekuthiwa mina bengikade ngihambe ngishuta date. Engitshela ukuthi ngizomitha ngizodlala abafana. Kwahamba ngabona ukuthi uma uNkule uyena owayehambisa izinto ezingekho ngami, ezingekho right ngami kubaba. Enye into ayenza eyangihlukumeza wabiza umama. Yena she was more deserving of the word than uma wami kodwa walisebenzisa uma wami. And enye into eyangihlukumeza wayengamphekela ubaba. I have to cook for ubaba. And it came to a point where ubaba wayethi nginomfazi angifuni ukuphekelwa yena. uNkule waphuma ekamereni wezibathi mina. Yini vele into yenza ukuxabanisa noVusi? Futhi le ndodo uyayifuna futhi ongona ayilale wena. I think that's the day I lost respect for her. Angifuna besitha ngoba uma usikhulisile phela uNkule. Uyabona ukube waba umama kimi. Nami ngabe ngimenzela iqiniso namhlanje. Akekho umuntu engabe ngimenzela iqiniso ukudlula yena. And kubhlungu lokho kumina because ungrobhe of something angabe ungiphile ukuthi abe umama kimi kodwa edwangihlukumeza. Sometimes izinto ekanjalo ezifundisa ukuthi ukwazi ukusolekela uNkulunkulu. Yazi ukuthi umoya wami ukhululeke kanjani nje njengoba engekho empilweni yami njengoba engekho eduze kwami. Kodwa futhi ngiyeke ngize ngiqamba amanga ukuthi abukho lobo buhlungu bokuthi ngiyazi ukuthi ngabe nginani ukuba kazange sayenze into ayenze. Kodwa nje angimfuni. You don't have to cry or feel bad about anything, yabo. Just know that Uti, I'm here for you. I'm your brother. I will always be here for you. Ukubona usiswami ekhaya ephuma inyembezi ekhaya because of ama issues asekhaya, it makes me feel exactly how she feels. I know what type of person she is. Ngale ndlela ukuthi uma ngase uMamkhulu eze kuyena afika azozehlisa kuyena akhulume naye. I know for a fact ukuthi uMandla ngixoxa.
ngiyakuzwa lokho and ngiyak-appreciate and maybe uzo-understanda ukuthi why ngingabafuni abantu engazi ukuthi abangifuna eceleni kwami because ngiyazi ukuthi abantu abaseduze nami abantu abangithandayo. I get you. So umuntu You need to engaziyo have, ukuthi that's what you akakuthandi need to have around you. That's what you need to surround yourself with. ukukhuluma ngayo, it does awaken some emotions. Kodwa deep down, I know I'm here. Uzobona nawe. Uyibonela nawe ngoba kade ngitshele le. Kahle, ngiyohlangana manje intshebe yami. Shabu uzongiphelezela noma Shaya izandla mlaleli. Shaya izandla mlaleli. Shaya izandla mlaleli. Okokuqala nje ngiyithandela ukudla mina into yokuqala le ngiyithanda ngithanda ukuyihlekela. Hayi. You look sweet. Uma ngibuza futhi into eyiqiniso ngizokutshela uma ukuthi ngiyasaba ukukhuluma ngaleyo nto leyo ngizokutshela ukuthi no wife lokhu-ke ngiyasaba angidangami ukuthi ngingakukhuluma. Mina noba office sixabane kodwa sosabe soyixabanele kungekho umuntu obonile ukuthi sixabanele phinde sizwane futhi. Njani? Ngiyaphila bese njani? Usihle is a tough one for me. I love her. She's great. But indaba hayi cha badlayi uhamba yedwa akaphelezelwa muntu. Fanele ningivangele babhemu. Wena. Wena ungasonda yini ngoba ngenze nsonto ungavela uhleke nje Shumayela. Relationship yami nothi ayikho into etheni ngayo ngoba asihlali ndawonye and asibonani njalo. Fanele nginibize sizobamba isikole. But guys into inungeze avoka guys. Mina mangifile guys nje e-18. Mina ngifika nini ngine avoka mfela. Last time wafika thiwe letha ama spices sizoya kaNongoma. Ngangizovakashana. That's my issue. Why you feel under pressure? Yokuthi why ningangeni? I have mixed feelings about the avoka because this is where I got to meet most of my siblings. There are good memories and there are bad memories. Ngoba ngazeke ngigonyuluke ngalento I'm going to tell you why ngingathanda ukungena avoka. So 2013 ngangizovakasha over the summer holidays. Ayikhumbula indawo yezimbungulu zase-Avoka. Seziyangijwayela ngiyilunyelwe yizimbungulu e-Avoka. Sure. Hayi, ngibone lento it's on my feet, yabo. Kungathi ngilumile bese ishintsha ukhala. Qale kuma ibona ukuthi hayibo. This thing is getting ngiyaphela emzimbeni, angisadli, mangesikhathi sokudla like I have no appetite. Uma amfonela nje athi mfethu. Ingane igule ise-Avoka. Ngeke uzongibukisa ukuthi what's going on because I've been to doctors, I don't understand ukuthi kwenzakalani. Kuthi afike Ngiyasizwa. Ngizongenza ngikhabe yazi ngiyathanda ukukhala. Kuthi afike one of the days during the week because ngangasayisho esikoleni. Ahuthi esemnyango abangibuze njani before I even respond. Telephone call. Athi ngiyabuya and he didn't come back. I was a little girl, man. So if you notice wabuya wafona ukuthi Singiphelile emzimbeni. Looked like a shadow of myself. My mom was broken. But now what scares me is that ngingathi kululama mina 2013 kwaqala ukugula. This moment I had to watch my brother get sick the very same way that I did, and he didn't make it. Sad. So there's an expectation for me with him. Yeah, avoka bethu. no phela I think ngoba phela asikhulumi because mina yabona nje ezinye izinto angizazi. Hi Because ngoba nje noma nobaba kwakufanele mhlawumbe abuye kube khona into ayishoyo. Never came Ngoba thina back. So sasingazi lutho. there was a prophecy that khona umuntu oganayo. Avoka.
ngingafuni iy'ngane kube ezami ngokukhuluma kodwa zibe